Ayikaziwa namanje imbangela yokubulawa kwamadoda ayisikhombisa eMpumalanga eGauteng. Izidumbu zalamadoda zitholakale zilahliwe ngaseceleni komgwaqo uPutfontein eDaveyton. Zinamanxeba okudutshulwa ekhanda nasesifubeni. Omunye wabashonile ushisiwe wangqongqa kanti ezinye izidumbu zabanye abayisithupha bezihangulwe umlilo. Yilapha ke lakutholakala khona izidumbu zabesilisa nezithole umuntu obedlula ngendlela wabikela amaphoyisa. Abaphenyi ababhekisisa indawo okwenzeke kuyona isigameko sebeyivalile le ndawo. Kukholakala ukuthi lamadoda angozamazama kanti abengakahlonzwa ukuthi angobani ngempela. Identified those bullet wounds on the bodies, and part of them, some of the patients were partly burnt as well, except the one whom we also found that now he was basically burnt beyond recognition. Akwethusike kodwa ukushona kwabantu abaningi kangaka emayini engasasebenze eIsrael kanti ngeke futhi kubathena amandla laba bemba ngokungemthetho kule ndawo. Lamadoda wapheli la ezomba yize kunobungozi. Akacaci ukuthi ngabe lesisenzo simayelana nodlame ukuthiwa liyaqhubeka emathunjini omhlaba. Alento yanisawitha kakhulu. But siyahamba nje because asina plan. Asina msebenzi. Yasawa le ndaba vele obvious because sometimes ukhala ukuthi wona abantu laba this is not the first time ne. Yeah, so just because asina plan that's why bona sikhala sidlula le ndaba le. Lamadoda azama ukondla imindeni yawo kanti njengoba unyaka osuyele emaphethelweni sekushone abantu abayisikhombisa kanti lo mshophi usaqhubeka.